Ngiphinde ngikubingelele mlaleli ekhaya, ngikwamukele eMuzi Wandile TV. Ngiyathemba uyaphila lapho ukhona ekhaya. Bengicela upress u-subscribe button uma uqala ukuhlangana naleli khasi. Bengicela i-support yakho, ungisize ukuthi nje upress u-subscribe button ukuze i-channel yami izokhula, indlondlobale iye phambili. Engikuphatheleke zona namhlanje zithi i-DA isola iqembu le-MK ngetulo lokuhlakaza ukuhlinzekwa kwezidingo kubantu bakwaZulu-Natal. I-DA isola iqembu likaMongameli uJacob Zuma, Umkhonto weSizwe, ngetulo lokubhidliza ukuhlinzekwa kwezidingo kubantu bakwaZulu-Natal njengokuqinisekisa ukuthi imali kahulumeni ayifinyeleli. Lokhu kulandela ukuthi iqembu le-MK esishayamthetho saKwaZulu-Natal ivotele ukugunyazwa kwazo zonke izimali zomnyango wesifundazwe emhlanganweni yakamuva yamakomiti ezikhundla. Iqembu le-MK, okuyilona elinesibalo esiphezulu samalunga ePhalamende esishayamthetho KZN, lihlulekile ukuthi amakomiti achithe isabelomali ngemuva kokuthi amalunga angu-41 ePhalamende likahulumeni wobumbano lwesifundazwe i-GPU aphuma ku-IFP, NCDA kanye ne-EFF ukuvotela. Ukube iqembu le-MK liphumelele ukuvimba ukugunyazwa kwesabelomali ngamakomiti ezikhundleni, iminyango ibingeke ikwazi ukuthola izimali zomgcinimafa ukuze ikhokhele amaholo kanye nokuletha izidingo kubahlali esifundazweni. Usonswebhu wekhokhokhasi yesishayamthetho se-DA KZN uthi i-GPU yenze konke ukuqinisekisa ukuthi iqembu le-MK kanye nozakwabo besishayamthetho sase-KZN, i-EFF, abaphumeleli emizamweni yabo yokuvimba ukungena kwezimali zikahulumeni wesifundazwe sesishayamthetho saKwaZulu-Natal. Kuningi okumele bakufunde bazodinga ukusheshisa isimo sezimali esifundazweni kanye nezinselele ezibhekene nabahlali ukuze bakwazi ukusebenza ngempumelelo njengamaqembu aphikisayo. Kuze kube muva nje i-MK Party ibingakabi ngisho amalunga emakomiti okungenzeka ukuthi ibambe isihlwathi kulolu hlelo, kusho uGeka. Isishayamthetho sase-KZN sizoba nenkulumo-mpikiswano ngeSonto elizayo mayelana nesabelo somnyango kahulumeni wesifundazwe. Bengicela mlaleli ekhaya ukuthi upress u-subscribe button ukuze nami ngizokwazi ukuqhubeka. Ngiyabonga, nisale kahle.